Kubulawa umfundi kubangwa intombi. Wengenzeka ukuthi-ke nginibingelele nginamukele kuzo zonke iy'ndawo la kuzofika khona le video. Igama lami ngiwuMsizi. Khipha isidumbu impi yabafundi bakwaNomathiya Technical High School kwaSomkhele eMtubatuba ngoLwesithathu ntambama. Ngokuthola-ke kwiphephandaba elanga kuthiwa-ke kunombango wesigodi omdala kodwa-ke okukhipheka isidumbu noma-ke kodwa ukukhipha isidumbu kungenxa yentombazane-ke ebibangwa. Kubika ukuthi-ke umfundi noma-ke umufi uNqubeko Buthelezi ubefunda ku-grade 11 ubekade ngesiyona-ke ingxenye yabalwayo kodwa-ke ubezwana nabasembangweni-ke wentombi. Kuthiwa-ke impi iqala esikoleni bayelamula kothisha kuthe uma ngabe kuphuma isikole yasuka kuyilapho-ke egwazelwe khona uNqubeko ngaphandle kwesikole washonela khona lapho. Umthombo wephephandaba uthi-ke ukulwa kwabafundi ngokwezigodi kujwayelekile kodwa okwenzeke ngoLwesithathu kushiyeke umphakathi ushaqekile. Umfundi ogwaziyo ubengesiyona-ke ingxenye yempi kusolakala ukuthi kulaba-ke bebelwa kukhona-ke abuye ahambe nabo okungenzeka-ke kube-ke noma-ke okungenzeka kube-ke sebekhiphela kuyena ukucasuka kwabo. Umfundi-ke ufele khona lapho noma kushonele khona lapho ngaleso sikhathi kusho-ke umthombo. Kuthiwa kumfundi obangwayo ufunda-ke kusona lesi sikole ngokusho kwabantu ababonile kwenzeka lesi sigameko. Kuthiwa-ke lo beshawa akabuyiselanga-ke wabeke sethinta asondelene nabo. Kuthiwa-ke lesi sigameko senzeke eduzane nesikole. Le mpi-ke ibisihlanganisa-ke nabantu okungesibona-ke abafundi kodwa kulo kwabo bekuthinta-ke abafundi noma-ke bekuthinta abafunda ngaphakathi. Ngesikhathi-ke noma-ke bevimbana abanye-ke babalekile lona koshonile akabalekanga bamgwaze-ke washonela khona lapho. Othisha-ke bafike selidume ledlula isilele phansi ingane engasekho-ke emhlabeni. Sidumele-ke iyathusa lento eyenziwe-ke izingane. So ngifisa ukuthi ngizuvo lokho nombono ukuthi wena cabangani-ke ngalolu daba sihlangana lapha kwi-comment section.